Bathi uwinkunzila uwingqongqo wejiva zimnike webhoza yasestage wethisha wentambo. Hayi mina nginombuzo. Usayizwile kodwa yena? Hayi, asiqale simbingelele. Yabona masuthi nombuzo. Avela 2. Ake simbingelele. Waphathizwe Ntuli. Awungibingelele mfana. Suka. Udlala live live. Udlala live wena? Live orientation. Lifestyle. Orientation. Kanti ungakala la Mntuli uzodlala live? Hey ngumntwana wendoda. Asenge nesikhathi impela. Bengisafunda isikole. Ake ngikho unesikhathi ngala ngibethe isikole siqala lapha. It's about 4 years or 3. Asibingelele sikomele emsakazweni indonza ko sakhomishere station mfoka baba. Ngibingelele sizweni sonke sikafunga noMageba. Ngibingelele ekhaya omama, ngibingelele ekhaya komame kwaXulu malume. Ngiphinde futhi ngibingelele umama Maxulu kwakwamngoni,
okuyena futhi onesandla ukuphumeni kwalomsebenzi ngosiya. Ya, ngiphinde ngibingelele ubaba ekhaya. Baba wangikhulisa ngoba sengiyindoda nje ngengaka. Thi umuntu ubonge saphila. Yeah. Ngiyambonga mina ngisaphila manje. Okay, ake ngibuze nombuzo. Ubani okunikizwe? Ikanjena bese. Akithi Phathizwe phela. Mina ngifuna umuntu owamnikeza owathi cha awuliphathe awuliphathe. It's a long story kodwa ngizozama nje ukuba Asiyenze beyisamala. ngizozama ukuba mfishane. Into kanje ubaba ongizalayo wangiqambalela igama ngo-2004 before ashone. Emva kwalokho washona ke ngoba sengikhuliswa ubaba lo enginaye kumanje. Ya, disame eshona ke wangiqambalela igama elithi uPhathizwe. Uyazi ke yena ukuthi wayiqondeni. Mina ngaza ke igama lasemculweni lile ngaliqanje ubaba lasekhaya. Nawu kakalazi uthi laliyaphi. Ngiyalibona nje. Awuliboni wena? Ngabe ubaba wakho wayazini noma wase ekubonile yini uthando lakho endimeni ngamaskandi noma mhlambe ilabo abakwazi ukubona izinto abathi bangama clairvoyant babona izinto engakenzeki. Hayi mhlambe uyiclairvoyant angazi. Ngoba ngaleso sikhathi bengakawuqala umculo. Ngakawuqala ngaleso sikhathi. Kodwa Phathizwe, umphendulela Mduduzo lo mbuzo wakho Phathizwe. Abantu abadala bekwazi ukubona. Kakhulukazi mangabe izala ingane yakhe. Uyakwazi ukubona ukuthi ingane yakhe iphathisweni. Futhi abantu abadala bebekwazi abafani nathi bebekwazi mangabe beqamba ingane igama. Ayiqambe ngegama elizoyilandela kusasa. Njengoba nami umduduzi nje. Sho ukuthi wena ududuza abadabukileyo. Yebo? Cha uthi umduduza abantu. Ya ubaba wakho Phathizwe wayesayibonile lento. Alright. Hayi wayibonile. Shuthi futhi akakafiki la wayibona khona. Khulu kusesa. Hayi nami ngiyabona. Akuthanizwe ke lakho mfowethu njengoba uliphethe nje ukuthi ke ngabe ubani uphumapi la endimeni ngamaskandi ufika kanjani? Alright. Ngizoqala kanje. Ya mina nguPhathizwe ngokaNtuli. Ngizobala nje amagama ami. Phathizwe Nkanyiso Frank. Simo sibucayi. Hey, ucritical. Ya. Angithi no mama wayefika eqambe lakhe no baba eqambe lakhe no eqambe lakhe. Malume. Yeah. So magama maningi. Ngoba nalapha maskandi ngivenge ngatholela inkosana nomaskandi. Ya, mina ngumfana oqhamuka le eMelmont ezansi le esigodini. Sesithi sesigodini ke thina entempini kulini. Ya, ngihlala esigodini nje mina. Ngikhulele khona nje ngilusa inkomo labana nezimbuzi. Ya, ngase ngiza ke la empangeni beku 2009. La ngifike ngathola khona yona lento. Yeah. Ngayifunda khona la. Uba njalo lokufundisayo. Kunezinye insizwa nje ezangifundisa uA. Ngoba yabona into ongayiphiwe umuntu. Hey, inkinga lena. Yabona wangikhombisa nje wathi ibambe lapha. Uyibambe la. Lo u1 ula. Ngavuna ngayidlalela nje isigame. Ngoba sengidlala nje kanje. Wafumbathisiwe. Angifumbathisiwe. Isiposa. Kukhona into Phathizwe okwenza ngaphandle kokucula umaskandi okwenza empilweni ngaphandle ukuthi ube umcula umaskandi. Iziningi izinto engizenzayo. Yabona yonke into ngathini yonke into nje elethe imali ngiyayenza mina. Uyabona ngiyadesigner futhi ngidesigner ngoba uyibona nje icover yami inhle kangaka mina ngishayela ithomba ama poster wara yimi loyo. Yeah. Okunye ngeke ngikubale ngoba ngashone la. Yazi ngibuziswa yini. Ongenzeka ukuthi ukhona umuntu olalele ekhaya Mduduzi ofisana ukuthi abe njengophathizwe acula umculo kaMaskandi angene kulendini. Mhlawumbe makwenzeka ambone uPhathizwe mhlawumbe engasafinyeleli la obenethemba ukuthi uPhathizwe uyofika khona. Ngoba kuyenzeka Phathizwe uthola ukuthi siyayibona indlela sibhekele kodwa ngeyihibe eziba khona empilweni gcine singafikanga lapho. Ugqugquzela ngifuna ukuthi umgqugquzele umuntu ukuthi masiqalile indlela akusho ukuthi uzobambela yona kuphela indima kaMaskandi kumele ukwenze okunye ukuze impilo iqhubeke ngoba egcineni nomndeni futhi ke wena ke umuntu wesilisa ongenzeka nje mhlambe sekhona okuncanyana ukuthi baba la kuwe ngiyibona mhlambe ke ngaphambi kokuba angene lapho emagcwaba ngisale sekubhanqa nokuthi ke uma sakhuluma ngayo indaba yehibe ukuthi ke iziphi mhlambe adibane nazo ngenkathi efika la endimeni kaMaskandi. Hey yabona hibe ziningi kakhulu. Ma competition ngihlukumezeke kakhulu. Wonke ama competition ngaze ngathatha nje isinqumo sokuthi i competition nje ngisayidlali. Lethi competition ngishiya phansi. Yabona yangihlukumeza kakhulu lonto leyo. Bese kuba khona insizwa la ukuthiwa style, hey le insizwa yangisiza futhi ngoba ulibona nje icwecwe lami yona. Iya record kanza konke.
Studio lensis. Ngiyamazi style nama-fashion bamazi. Kunengoma engizophuma ngayo la ngizoyidedela. Mhlawumbe sizazokhuluma ngabantu mhlawumbe abakusizile. Esafuna ukubheka la ukuthi ke uzokufika lapha ekuthenini uthola umuntu ozokusiza. Ufuna lezo ngqinamba ukwazi ukuhlangana nazo. Usuyibalile kuma competition. Noma ungavezanga ukuthi kwakanjani kodwa ngicabanga mhlawumbe kwakusala ngapha koxa. Laba ngatholakala oxa amavote. Ngiyayibona kanjani? Ngiyayibona futhi lonto. Yeah, nakho ke futhi ukuhlubekela igenci. Yabona mina ekhaya isiginci ngisithengo lese ngisazi kudala. Ngisazi isiginci ngahluphekela kakhulu isiginci kodwa. Kunefone engekho ku silent. Ngicela ukuthi abafuna kwe silent. Okay. Iyasiphazamisa. Lokho isho kancane. Alright, asiqhubeke mfoka ba. Ukhona mfowethu? Sure. Yeah. All right. Mhlawumbe sayitshela ukuthi yakhe ekhalayo. Cha mfowethu siyabuza mfowethu lapha egaleni ngifuna ukwazi ke mfowethu ukuthi ke usufikile endimeni kaMaskandi. Mhlawumbe yini oyifundile lapha ke ngoba ngiyabuka ukuthi ujayiva ukufika kwakhe emculweni. Ubusuthanda ngco. Ngiyabona lokho sazokhuluma mhlawumbe ngumuntu othando lakhe lokuqala. Yes, yokuqala. Ngifuna ukwazi ukuthi usufikile endimeni kaMaskandi. Yini ofike wayifunda mhlawumbe sesihlanganisa ubonoza kwenu enisebenzisana nawo mhlawumbe nje into ezifundo ukuthi ke umuntu ngoba ngiyazi ukuthi lapha emsebenzini la inenza khona umculo waMaskandi kunezinto enisuke nazo ekhaya nifike nifake lapha sezumculo kunezinto futhi ezisuka njengomculo nizibuyisele ekhaya empilweni yini efundile into engifike ngayifunda mina emculweni anube nemali emculo anobe nemali emculweni kunzima yabona uma ungenamali awenzi lutho usuthi leyo nto leyo ukuthi kumele usebenze kanzima ukuze uzofikelele lapha yazi mina yisidi lami lokuqala leli ngathi sima kodwa uPhathizwe waziwa yonke indawo uyiphusha nje trenda kumanje ngikhuluma nje ama video atrenda yonke indawo ku YouTube Facebook banibani alright ngiyaxolisa lokho but ngizokumele ngikubuze ngizomele ngikwazi bantu sebekwazile bakubona futhi nabo bayakwazi bafisa ukwazi njengolusula emoyeni futhi ke sizongachemi sizokubuza khona lapho kwaveza khona into eCD khanga uPhathizwe Ntuli ngongese uPhathizwe kwakuKhuzani Wangempela esihloko sithi liphi igama nama lethi igama lami kwakuyinto kanjani ake sikhulume ngaleyo ndaba yayivezwe mina mfowethu yasuka impela ngoba ngayibona nasemapage nakho mhlawumbe usungaveza ukuthi mhlawumbe kwakumuntu wayenzeka kanjani yes sifuna ukwazi lokho mfowethu yabona umusemculweni yizo zonke ingqinamba lezo yabona umusemculweni mfowethu abantu abayithathi into enhle bayibethathe lokho kubi yabona bayinala nje into ephuculo odumile washo njalo ngadlala ingoma wona futhi uyabona sakudlala nje njengoba usehleze uzenzela ama-video njengoba ngizenzela ama-video nje mina umuntu uyabona uthanda ukuthi yabo ngomculo nje iqaqeke nje yabo hayi ngiqaqeke mina ngevideo kanti bangividorize ngiphosta yonke into bangihlaba uCD cover ngoba ubona nje kuthiwa libuye igama lami angithi ngiyayiculela nje mina Nkosi yami basebenzisa ithombe zami nomfoka Mpongose lutho ngiyakuzwa mfowethu ake sithi ukugwinyamathi ngiyabona lo mbuzo wami ushubile uyadinga ukuthi kukhulu kwehliswe ngempela ke kodwa mhlawumbe ake sikhulume ngesihloko se-album Imbodla mfowethu yebo imbodla kanti kudala kulehlale emafusini uyezwa elidala ehlale emafusini kusho ukuthi alenzi lutho lihleli yabona nje iyayichaza lento imbodla bafowethu lesihloko ngesikhishiso ukuthi njengoba nani niyibone nje emakhaya kunalabo bantu abaye beqanjwe uthola ubhuti abahlala ekhaya yabona beqanjwe ngawo wonke amagama nami sengize ngathi imbodla ngakhipha yabona uma uyiciko isithi mina ngafunda esikoleni kuthiwa isihloko sendaba yakho masihe yabona le nto lena ngayicikoza ngayibuka ngabona ukuthi imbodla le lona gama engalisebenzisa ukuthi ngikhiphe lento engaphakathi kumina alright asivele siyikhulula abantu bayizwele bona bayizwe le nggodla ufuna ukuyizwa le nggodla asigunyamathi ufuna ukuzwa kahle sihloko se-CD nomhloko se-album Imbodla uPhathizwe Ntuli awema walinikwa uyise omzalayo ukuthi avalelise emhlabeni ngoba abantu badala banalo iso likamoya kodwa thina sazi
nawe uyofika kulelo zinto. Yeah. Nambathi ngumduduzi. Nambathi ngutalent. Angithi yayibona le. Bathi khona lapha kumanje. Ilona lephilisa. So